Africa my continent, Africa my home, se-Africa, okuyi-South Africa, KwaZulu. I-district uMzinyathi, umasipala uMsini. La le ndawo leKwaKopi la sikwaDlamini la kwehle khona umuga isika. Sohlanganisa amehlo nomndeni bese siyabuka ukuthi singabamba elokugcina liyobe selithi ayibambe khona bese ibamba ziyaqinisa kulesimo esibi esehle phakathi kwalomndeni. La eceleni kwami sizwa la ekhaya izoyichaza ukuthi ubani bese sinika nje briefly kancane ukuthi lensizwe ihambile ubani. Babumswela ngibingelele nabafuthu bonke ngathi nje iSouth Africa yonke lo khulumayo uNduduzo kaDlamini omfabo kaSicebi uSicebi inkosi yamagcokama umfowethu ke ohambe ngengozi eyenzeke ebusuku kuzokusa kubizolo yenzakela le endaweni yaseMpangeni ekade hamba ngokomsebenzi esuke eGoli eyosebenza khona yenzeke nje eMpangeni sezongena eRichards Bay lade ezofika khona bese kuyi distance encane kakhulu la akafike akade sezofika khona ubehamba nabafowethu ke abamsebenza nabo abawu4 abawu3 uyena obewes4 abalimalileke ababili basesibhedlela oyedwa ke naye odlulele esibhedlela umfowethu ke yena udlulele khona endaweni isigameko sihambile ke safika sakubona lokho sasidelisa ngoba besingakholwa sahamba khona ebusuku safike sasidelisa sabona ukuthi hayi umfowethu ngempela ushile kube buhlungu ukuhamba kwakhe ngoba indoda ekade inamaphupho kakhulu ngama event ekade ekhona ekade sazokwenza nangamaphupho ekade ehlale waxoxa ke indoda ekade siphila nawo kakhulu indoda futhi leya enamaphupho amaningi kakhulu ekade iphupha ngisho ukuyodlala phesheya besabhekela ukukhulu ke kuyena kodwa ke uNkulunkulu kuboneke ukuhle ukuthi amthathe noma amthathe samdinga kakhulu njengamanje ke umndeni ke usuhlalile phansi walenza uhlelo ophuma nosuku lokuthi umfowethu uzobekwa ngomgqibelo emangcwabeni asekhaya inkonzo izoba sekhaya kuzoba umgqibelo lo siya kuona engicabanga ukuthi umhla ka15 mangaphosisi mhlambe okunye kakhulu ekade sikufisa ngicela ukudlulisela kumhlonishwa ubaba uDuma uMthombeni ukuthi asilekelele kakhulu ngendaba yomshini ugrader kakhulu engithe ngibona ngathi wona ezowudinga emgaqweni umgwaqo oze ekhaya la awumuhle kakhulu siyadinga ukuthi mhlambe mengasilekelela umhlonishwa nokuthi ke nendawo la zoba sibeke khona amathende akwazi ukusilekelela khona ngomshini ukuthi uzokwazi ukusilungisela ikona kakhulu esikufisayo ukuthi mengasilekelela lapha mhlambe okunye sengizovala baningi kabafethu abanyade befona ekade befisa ukufaka isandla esithi ke mhlambe ke ngoba siyazi bakhona abantu abawosomathuba abangathuka sebefaka izinto ongasizona sebefuna ukuthatha imali esithi ke mhlambe singayimemezela iaccount okuyiyona eqondile engasiyona scam ukutheni laba abafisa ukuthi kube khona abakuphosayo bekuphosa njengoba kade sazi ukuthi uSiceba kuyena owethu uSicebi owezwe lonke baningi abafethu abafisa ukusondela eduzane nabafisa ukufaka isandla esithi ke asibanike abafuna ukulula leso sandla leso angazi ba umswe mhlambe noma ngingayimemeza yini account iaccount yase Capitec iaccount number 154 628 2171 angiphinde 154 62 82 171 uCapitec cha babumswela sibonge kakhulu ngokuthi nize nizosithoba amanxeba silimele siyashipha inamba ucingo ubonga ungayifaki inamba ucingo Capitec uhamba nenamba ucingo ufake nenamba ucingo inamba yocingo ke u073 123 123 3 yona namba yocingo leyo engakwazi ukuthi nithinte khona mhlambe mawukhona nifuna ukuconfirm noma mhlambe nifuna ukuthi nikwazi ukusithinta kuyona siyabonga kakhulu uthe ubani lona simthintayo uMiss Mthembu yebo angifuni ukuhamba awunikeze umuntu ibackground uSicebi mayikhula ubani umfana ubani uSicebi umfana omncane okhulelela
Yes. Ube neminyaka ewu29 ubezothi 30 besemncane kakhulu. Umfana nje okhulele la wafundela khona la emakhaya efunda okuhle. Wase wahamba koqedela ezikoleni zakhe eseGoli. Insizwa ke le esikhuphule kakhulu endaweni ugeza sebegezile bekuyinkosi yamagcwama abantu abaningi bambonile ke ekhombisa eziqhenya ngendawo ngakubo ekhombisa nge24 besiba nehlamvu okuthiwa ihlamvu esiba khona indoda ekade ikhona ize yagcina isilanda oza kwaba bafisa ukuzoba ingxenye yakhona besijabula kakhulu kuhlangene zonke abantu basemachuni bese kuze kwahlangana zonke izizwe sizoba ndawonye ngendlela okade sekunisasasa la khona esikubona ukuthi okunye okwendisisa sasala lomcimbi ukuba khona kwakhe ngoba bekutrenda kakhulu amavideo ngalomcimbi makade wesuke khona umfana kade ithanda kakhulu indawo ngiyakhumbula ukuthi kade senza umcimbi weaward kunomcimbi kade siwenza khona futhi sawenza khona lemachunini akahambanga owenza kwenye indawo uwenze khona la ngikhumbula kahle wazwanikele ezikoleni bekumuntu ade nikela ke nakwezinye izikole nikela aphosa isandla lapho futhi ngendlela ade ithanda ngayo indawo umfana utheme eqala ecabanga ukwakha kwakhe khona la insizwa ke nje kade ihlekisa ke umuzwa wayo ukuthi ihlala Nkosi besho njalo ethi ihlala Nkosi lapha so umfana ade ithanda kakhulu indawo kakhulu esikoleni bemuhle kangana ubeshayiwe esikoleni ngicabanga ukuthi kunama interview akhona la eshaya interview ngesingisi ubewela umaskande wela ubewela wakwazi ukuthi ngelinye ilanga siyobona omunye umzala wami ngala eBhubesini siyahamba le ndlela mina ngafunda lemakhaya ka ngiyanga endaweni lezi zesilungu uyazi isingisa semakhaya nasesilungwini asifani travel kunye utharo yebo hayi sithe sihamba naye endleleni ke ngifonela omunye umlungu nje sithi kukhulukhuluma hayi sihambe sidlalele siqe sithe sesihlala sijokela sethi hayi obhuti hayi ngoba mina ngase sami singisisuwela kakhulu kofuna ngikufundisa isingisi so indoda athi ifundile bifunde kakhulu le yandoda ngicabanga ukuthi abantu abaningi babona ama interview akhe kakhulu ewenza nangendlela nje adenza ngayo nemicimbi yakhe biba muhle ubona ukuthi ifundile mawuzobheka ngisho ama album akhe onke ayisingisi ama album akhe wonke nje ama album akhe bewakhipha ngesingisi ngaphandle kaMaskandi ubephila ngoMaskandi nje iwona menza abe lento ayona yebo ukwazi nje ukuthi ufunani ngephupho lakhe ubekwazi nje ukuthi bezazi umfana wathi ezazi futhi ehlonipha ubehlonipha ngalendlela exakayo besike sesithethe masihamba naye uthothi sifuna ukuhamba ule abantu bafuna ukushutha abantu abapheli abapheli ngikhumbula ngelanga ngiphelezele siye kwesistolo ngala kuthiwa ko Transcorp khona ngeke ngisisho ngegama sathi siyafika naye sihamba naye kwafuna besivale ngoba bayeka abantu kubalahlwa obhasikidi bonke bazothi ngukuyeke kwafuna kuvalwe isitolo kwavalwa isitolo kwamiswa kubashutha naye abelungu baphinda babadedela bathi abaqhubeka so bekuyindoda nje kade ikwazi ukushutha nabantu nakhona lapho kwaba mina ngaze ngathi cha ndoda hayi abayeke manje ukushutha abantu asihambe ngoba ngeke size sihambe ngoba akakwazi ukwalo benganqabi induna zakhe ikhona eyodwa abazofuna ukuxhumana itransport ikhona into yetransport ikhona induna ezokwazi ukuhlanganisa izinto zakhe ngoba abantu baningi kakhulu abantu bakhe bebebaningi zikhona induna abamsweli ngicabanga ukuthi abalandeli kakhulukazi bayazazi induna zabo abaxhumana nezinduna zabo lukhona uhlelo olukhona abanye abasuka koGoli kunamakhumbi azobe suka ngaseGoli abaxhumana nezinduna zabo bakhona bafuthi abalekelelile ngoba bekuyindoda yabantu le bathe bazodedela amakhumbi abo abantu bazokwazi ukubalekelela so nangala ngaseThekwini bakhona futhi abafuthi aba-offerisha ukuthi abantu abaxhumane nezinduna ukuze bezokwazi befike la so nje bazokwazi begcine befikile okay nale phone lena sinazi insukwana okay mhlawumbe okunye ofuna ngikudlulise siyacela ukuthi nisebenzise iaccount manifaka imali ningasebenzisi inamba yocingo inamba yocingo ingena kubabwayo sicela ukuthi ke mase nifaka imali ningayisebenzisi kule number kade ngiyibiza inamba yokufona kodwa mase nifaka imali sicela nisebenzise iaccount le yase Capitec okuyona engiyibizile yebo sesiyavala yebo baba isesiyavala asivaleni kanti ayikhaya insizwa zingaki ke ngiyawusixoxela ngiyacocela umuzi lo leli drop leli ithini into yakhona hayi baba ubaba noma zinsizwa kwavele kwaba sedrop nje lana yini kwenze njani
hayi baba mangakubalela insizwa kangakanani ziningi le ekhaya nje insizwa impi nje sibamba sodwa sisonke le ekhaya amakhaya maningi ahlukana nje ubona kule ekhaya khona eminye imizi amakhaya saba nenhlanhla ke ngokuthi okhokho bethu bavele bakhabodwa isikhathi esiningi bakhe bodwa nje okhokho bethu nala uma unyuka nje kaDlamini yonke lemizi yonke uDlamini uzokuphuma phansi etiyeleni enzansi so nje uNkulunkulu wasipha kanjalo ukuthi ke umkhulu abapha lento ukuthi bazowakha ndawonye bazwana ukuthi umuntu lapha umunye lapha yebo manje lana nje ubaba la ekhaya uyedwa ubaba la ekhaya ngiyangena ngapha ngibona ukuthi ngingena phi ingane ezingishonisa ngithi kathi umkhulu uyedwa ngizonikhombisa abantu base-Afrika ezinye zezinto ezinhle ukuthi ke insizwa uma siyithanda ufike nasekhaya la kubo uphinde futhi ukuthande kube kuhle insizwa ayisebenzele emakhaya kuyinto enhle abanye basazama bayafuna kodwa lana sifike ubhlungu kodwa saphinda futhi sajabule sahlabeka umxhwele ukuthi hayi kwakhiwe kuleli ekhaya hayi kwakhiwe ngempela yabona ngiyacabanga ukuthi nezintombi mayihamba iyafuna uqoma lo wamuzi ngeke ungafuni uqoma la unomsibona ongaka mawuphuma nje babusweli la uzothi mawutsheke nje la usibone nje sitezi nje sisodwa la wona muzo kade kumuzi wakhe ekade ukhanda yebo isitezi sakhe leso ngone ufuna isitezi lomfana ina 29 hayi ukhanda isitezi impela ubethi kusehlala Nkosi kanti lo mfana uqaleni nokusebenza wena kanina nenza njani manje hayi siphiwe nje akaziphiwe mina ngina 54 ayikenzima mazibani mawufika ekhaya uyodlula uyongena emzini wantshangazi uthi umswele ngalo lapha kanti awushiya la sibadala nje asinaso nazo isitezi uyangiduduza la uzoba naso ngikhothana amanxeba engenze lutho abafana abancane bafike basebenza siyabonga kakhulu ukuthi uyibekile induku ebandla ngendlela kushuthi abeshesha ngayo ngathi ube ne-communication noNkulunkulu ukuthi uzohamba masishane kodwa yenza into abawuthi uma besala abantu bebuka bethi ngifuna ukufana nesibani babo owathi ehamba emhlabeni wayesabakhele abazali bakhe wakha nezingane zakhe zajabula ngayo sinabonga kakhulu siyabonga kakhulu maqhawe kithi sizozama ngayo yonke indlela sesizophuma lana ke siyekulona omunye umuzi uba ubengedwa nakhona siyobuka ukuthi kungabanjwaphi umuntu omdala namba sebekhulumile abakwaDlamini la ekhaya abantu bacila ugandaganda yazi ke Mthombeni yalazi ukuthi Mthombeni ugandaganda igenga ayikhuphukizela bethi ugandaganda I thank you usuyisukumela cha kubhlungu kunjalo kwaDlamini kodwa ngeke singaniphi ukudla kweso idolobha leli ayikusedolobheni lapha ngikhombisa idolobha khona into kuthekala lanti insizwe esencane nabanganga bafuna muthi yabona kulo muzi lo nathi ungathola lokho ama-7 seater ngabe uyabona ezokususa ngale ebisi ngifuna ukukhombisa ngempela naye siyabonga kakhulu Africa my continent Africa my home se-Africa okuyi-South Africa kwaZulu sikuphi sothukela la i-district uthukela Mzinyathi semzinyathi la semsinga embangweni la ekhaya uvele umuka kuvele isika ezokhumbula ke obonile siqale lapha kwaDlamini manje sisila kwaMchunu insizwa lezi beyisebenza ndawonye ebeyihamba ndawonye kwehla ke le ngozi eyehlile la ekhaya nansi insizwa khona izosithatha nje sibeke ukuthi ubani esize ngaye lensizwa ingakanani eshiye umsebenzi wayo bungakanani siqale lapha nje sibongelele ukhulumayo ufana okhona lekhaya umfowabo kaGupta lo shila abantu abaningi bamazi ngoGupta kamlake kahle kahle uNtongiyeke umfowethu-ke ongishilo ongelamali ongishiye ngozini sibonga nje ukuqhuma kwaba kumsweni
ezovela entweni esehlele ngoba isehlo lesi singalindelwe nangomuntu. Yes. Yeah. Mfowethu la njengoba lo mlilo suwotha uyabonakala ukuthi uyalotha. Bese kubonakala umehluko ekhaya ngathi ikhona inhlansi yethemba. Njengamanje kuyalotha manje. Kuzofuna kube wena okhwezela ikhuni ukuze lo mlilo uleli langabi lingacishi. Uthini kubantu base South Africa amandla uyasho ukuthi amandla abengekho awekho okuncwaba khuluma nabantu base South Africa noma ubani ongabamba abambe futhi aqinise. Yebo, amandla okufihla wona awekho. Ngicela nje nesandla ongalekelela ngakalekelela ngakho esilekelele ngoba esizumekile ngalokufa. Yes. Kusizumile bazizuma kabi singanalutho. Yes. Sinesifiso sokuthi noma ngabe ubani obonile nonothando enze noma yini engasenza ukuthi siyibone siqhubela phambili ngomdlalo. Nifisa ukumfihlani nomfowethu? Sifisa ukumfihla ngolihlanu. Oh yes. Sifisa ukumfihla ngolihlanu losiyakubona. Awunikeza abantu base South Africa i-account number yakho nenamba yakho yocingo. Ngicela ukunikeza account yami Standard Bank. Ithi 1024 Yes. 92 Yes. 74 Yes. 114 izothi B langa iStandard Bank. Ngicela ukuyiphinda 1024 92 74 114. Yes. Inamba yami ithi 071 123 Yes. 7169 071 Yes. 123 7169. Africa my continent, Africa my home. Ayibambeke khona. Ibambe nje seziyaqinisa futhi. Ngoba kubalekile ukuthi ma isimo sesinje thina okwethu ukuthi silekelele ngokuthi ithambo bekwazi ukuthi bolibeka endaweni ehloniphekile. Amanxeba akhona ukuthi kuvala amanxeba uNkulunkulu kuphela. Kodwa ukwelula izandla zenu kuyawenza umehluko emndenini. Isindo zingahlali emagxalabeni abo zonke. Kube khona la uxega khona. Bona besalokhu bekhotha amanxeba ngesimo esehlile. Lokho ngasilekelela kakhulu. Siyacela siyancenga futhi siyanxusa ukuthi ke ayibambele ikhona zibabenze ziqinise kwenze ukuthi umndeni ukwazi ukufihla ngendlela ehloniphekile. Ngiyabonga kakhulu. I thank you.